Inkinga ukuthi ifike kubantu aba-anger. Ivelaphi le anger? Sizibuze la ezikhona ezazikhona vele. Le nkondlo ungakafika e-duty nanizazi ukuthi ikhona. Inkondlo uyayilalela, uyihluze, uphinde uyichaze ngendlela ozoyichaza ngayo. Uyabona? Ngesimanga sokuthi kokunye ngathi lapho umuntu usuke efuna ukuveza ukuthi ujulile noma ufuna ukuveza ukuthi yena uNtswempu kugcine manje kuyicase kanjalo ke mfethu ngoba ukhona ipoint olimentionile wona Bhubesi uthe ena esifike nabo kuyicase kanjalo sekayikwenza ngani ubone ukuthi hey nawe ngistarting mfethu ngathi sifana noJobe manje uyalo umshoyo ugama lakhe ligodliwe ngoba lesithomo sakhe ngoba phela anto wabhala ku-public platform naye shoni igama lomuntu bantu apha angamaji avela athi umzala manje womzala le nkonzo izoqhubeka yini i-performance okukhulunywe kangaka akusho mina kusho abantu lamthi ngikhuluma mathanda wakhe ayusathi lo mntu ukhuluma mathanda wakhe uyabona ngiyabona phela sibambene ngesandla ngisathi ngiyalapha akathinteka ngalo muntu lo cha kwasekudekho manje sisolve kanjani lento Bhubesi ngaphandle futhi kwe-disrespect kumina uBright he's the king of poets. Asinibingelele ke siphinde sinamukele kolunye uhlelo lwenu inkondlo ziyaphilisa igama lami uNtokozo ngo-starring ngwakaZulu. We are coming live from DUT Steve Biko Library Sibonje support yabo ngokusinikeza ivenue enhle emnandi kanje. Silana ke DUT iDUT yelinye ke lamakhaya poetry KZN nginakho ukuthi abantu abaningi ba awe ngalokho. Le ndawo houses one of the biggest poetry sessions in the country. Lokho ubufakazi lobo obuqaqamba ikhanda enginabo nocwaningo soluke lenziwa kule minyaka edlule ngesimanga se-attendance yalana ngekhathi zakhona lokho kwathi inhloko ngithi uphelele u10 years and there were a lot of people who have been part of the session ngokuyilawula in terms of ukuyimanage ukuthi yenzeka ngokuthi nje ba ama-artist baya-attend namhlanje ke usuku olufana nazo zonke ezinye inzoba ngihleli nama-artist kakhulukazi nama-poets but lihlukile because I have one person who is part of the session and ngasho ukuthi is the young blood abantu abasha abafikile endimeni nabasebenza ngokukhulu kuyikhandla uqinisekisa ukuthi inkondlo ziyaqhubeka ngoba nina sesikhulile thina sigugile sibhizi sixakwe intela nani my guest today inkosi yehlathi uSandile usiyabonga ungawakachonca Bhubesi umsindo wezinsingizi ekuqaleni kwehlathi untshilo isililo sikaphezulu komkhono kwelenyoni ukuphayiza kwezinkonjane zindizela phansi ngasemhlabathini ukuthula komsindo wezihlonono likhipha umkhovetsheni ukubhakuza kwamaphiki ezingududu zindiza phakathi nemizi ngemsindo isililo ukukhala ukuklewula yiphimbo likafuku emafusini likhipha inhlanzi emanzini ukubhakuza kwamaphiki ezingududu phakathi nemizi ngemsindo ukuqwebha ukuphazima ukuphambana kwembane emhlophe nebovu wehla uzamcolo ukuqwela kwendonsa isibhakabhakeni maphakathi nobusuku mahlayeni samfumana enkundleni yamacala phansi wahlaliswa esigcawini samacala maphakathi naso waquliswa kwasukela ngogozwana lemibuzo waphekwa izandla izinyawo namehlo ngamaketango efasiwe ngezikhale eziyingozi nehlo lokhozi eqashiwe ngamehla abovu befuna igazi lakhe beshuka umsobozela hawu kahleni seningixhaphe kakhulu phela nina ngezinhlamba ngalamaganyana eziswana eningihulu ukuqa ngawo hleze ngizikhohle nobumina nangazo zonke izinhlamba eningibiza ngazo manje ngipenda hleze ngikhohle nayibala lami ngize ngilibale na imvelaphi yami nangawo wonke lamagama ahlambalazayo eningiqamba ngawo manje ngibhixa hleze ngizikhohle nobumina uqobo khumbulani ningabami ngokuba mhla
niqoka ukuzophila kulomhlaba kulapho enaqoma khona ukuza kimi nenza izivumelwano sokuhlangana nami nganeno kwethuna namzukwana nibelethwayo nina nendulelwa yimi nina ngokufa mina ke kangisiyena nje ukufa kepha ukufa uhlala ngaphakathi kimi kanjalo ngamandla akhe ngobubhokolo uhlala njalo engihlula noma ngisuke ngizekini ngisuke ngizobona abantu abami hayi ukuzonilanda kepha ngimthuka njalo esenginikeze nina nginiphethe ngisandla endleleni eya ngasethuneni lasekufeni ngabanye izinhliziyo zathu weqizimbambo yingebhe yokwesaba babona amaketange enqamuka engaqaqwanga babaleka amehlo abo izinyawo nezandla babona amaketange enqamuka engaqaqwanga bakha phansi bathi izinyawo zami ngibelethe nabaya beyoshona bebaleka ngezwe elikhulu ebamemeza khumbulani ningabami Hey, ziningi into ezidume ekhanda lami ngoba ngilalele la. What motivates your writing? Into ekugqugquzelayo. Mhlawumbe nani ngibuza ngendlela osebenzisa ngayo ulimi nokukhetha kwakhe amagama. Uyabona uzokhulelanga lokushini Phuwezi. So into engigqugquzelayo isikhathi esiningi uma ngizobhala inkondlo ngaphandle kokukhethwa kwezihloko nanoma ngani isikhathi esiningi ngibuka ukuthi ukusetshenziswa kolimi isikhathi esiningi kuyalahleka uyabo manje ngizama ukubuyisa le yanto yokuthi inkondlo uyayilalela uyihluze uphinde uyichaze ngendlela ozoyichaza ngayo uyabo so uma ngabe ngizobhala inkondlo ngibuka izinto ezifana lezo ukuthi silibuyisa kanjani ulimi ekusentshenzisweni kwalo uyabo ebese futhi kuzoba indlela yokubhala ngoba isikhathi esiningi abantu esifika yinabe enkondlweni balandela abantu abathile uyabo of which noma sebebhala umuntu uzofuna ukubhala njengalawo bantu abathile mhlawumbe umuntu athi ubukela kuyena kanje uyabo so nami ke nginakho ukuthi uma ngibhala akube khona phela ukuhluka ukuthi nangu ubhubese eqhamuka noma ngabe kuthi ubhubese ubukela kubaba noma kuthi khona labukela kuyena kodwa akavela ukuthi nangu yena la ngakhona lesi sizulu esingaka ke mfethu ngoba uthi wena ngiyayizi into eyibekayo ukuthi ucontribute ekuthenini kuvikeleleke ukusebenza kolimi lwesizulu usithatha phi ke wena lesizulu mina ngibe nenhlanhla yokuthi ngizalelwe endaweni yasempangeni kwesakamthetho umkhaya uyakwazi eDofa yeah ngafunda eDofa nje umatric ngaqeda khona wena shothi mawuye ekhaya udlula la esikoleni sami into bayilengezansi noma ngendla hayi lengedla sikiyeke lo lengedla so ngibe nenhlanhla yokuthi uma ngikhula ngakhulela empangeni emakhaya uyabo noma ngabe ukusebenza kolimi noma izinkondlo bengagxiliwe kakhulu kuzona but kufika isikhathi lapho khona kwafika uthisha wakuthiwa uShando uShando uyena umuntu owayesiphothela inselethi ngihambe nobuka igama elithi lisho ukuthini uyabo kwaphoqa ukuthi ke ngibe umuntu ojwayelana kakhulu ne-research uyabo ngoba isikhathi esiningi vele uma ngizobhala i-research iyona engiqala as much as uma ngizobhala ukuthi okay uma ngizobhala ngokuthi ake sitheni ukukhula komuntu umuntu uma ekhula uqala ekuzalweni before azalwe uqalaphi uyabo yenza lonke lo cwaningo lo yebo uma ke ngizosebenza ukukhethwa kwamagama nakhona futhi angibuki ukuthi lesisho lesi sasivelephi ukuze sibe khona sisebenza kanje namhlanje senyiselana uyabo awusebenzisi makwenze njani sisebenza makwenze njani lezi kanjalo iyangichaza ke lento eyishoyo yokukhuluma ngocwaningo umasipala ngoba akuve kuthusa futhi kubhlungu ukubona umuntu emile aperforme noma ufunda into ebhaliwe kodwa mawuthi uyabuka leli gama lisifaka lihle li-right kodwa lifakwe endaweni okungeyona ngesimanga sokuthi kokunye ngathi mhlawumbe umuntu usuke efuna ukuveza ukuthi ujulile noma ufuna ukuveza ukuthi yena uNtswempu kugcine manje kuyicase kanjalo ke mfethu ngoba ukhona ipoint olimentionile wena Bhubesi uthe ena esifike nabo
Kuyicase kanjalo sekayenza ngani ubone ukuthi hey naye ngu-starring mfethu ngathi ufana noJobe ke manje. Sifike naye uyamconfront. Noma ikhona indlela okwazi ukuthi umbonise no-starring. Yabo abantu engisondelene nabo noma abantu engizwana nabo bazokutshela ukuthi mina ngumuntu one onganqabi nolwazi. Yeah. Two ohlala ekufisa ukusiza umunye umuntu. Yabo? Ngakho ke uma ngibona ukuthi engathi kukhona la noma usebenzisa line ngapha kasibanibani la noma uthi awufani ngosibanibani. Ngiye ngisondele ngoba nami ke wangehlela before. Yeah. Uyabo? Kuke kwangehlela before into ethi ayibe kanjalo. Ngebhadi ke mina ke akubanga ngalendlela le mina ngeke ngize ngayo. Ngiyamqonda umuntu bafu noma ngane kaMama yazi ukuthi khonto engibukayo la ekanje ake sizama ukulungisa kanje. Noma uqhamukana lento oyiveza kodwa futhi uyaqhamuka nanombono okuzama ukulekelela. Uyabo? Kube ukuthi ongenani ake seni mhlambe umuntu obekhuluma ngento akayithandayo. Uyabo? But wase wasebenzisa igama elingayilanga khona. Hayi mfethu leli gama alisebenzi kanje. Liya lisebenza maku kanje. Sekukwena lento uyayithatha noma uyithatha. Uyabo? Noma usufana kakhulu noSibanibani. Yebo khona siyakubona uyakuvela ukuthi uyamlalela but usufana kakhulu noSibanibani. Uyabo? Because wathi uRebel Soldier yena ngikhuluma naye. Wathi Bhubesi enkondlane zakho siyambona umuntu omlandelayo. Uyabo? But wasethi yena indlela akenza ngayo ukuthi uma ngabe ezobhala inkondlo uyaye azifunena kuqala bese kukhani yobhala inkondlo. Nami ngeke ngafuna lo Rebel ukuthi okay at least akukubuka kanje. Uma uthi ayifunena kuqala yini le kusho ukuthini ukuyifuna uyifuna kanjani ngikhona nje yimina lo nenkinga ngila. Angithi ke u-starring ubone uBhubesi enza inkondlo. Wathanda indlela uBhubesi akenza ngayo nestyle sakhe yonke. But ekugcineni kuzomela ivele i-creativity ka-starring. Hayi ukuthi u-starring ubone uBhubesi. Uyabo? Akuvela ukuthi as much as emlandela phela uBhubesi but nangu u-starring yena umsalufu wakhe. Mhlawumbe ngiyafuna into ukuyibreak ukuthi i-break it down ngi-understand kahle ngenzela nomuntu nje. Ngiyithola kanjani? Ngenza njani ukuyithola? Iziphi list engizenza ukuze ngicine ngikwazile ukuyithola? Utho nangu ke mina. Mfo kuyinkinga. Akukho lula. Kuyinkinga. Kuyinto enzima yona. Engekho lula. Uyabo? Because mina indlela engayisebenzisa kwawukuthi uma ngizobhala angingabuki phela ukuthi ukube kuthiwa ukusibanibani bezoyibeka kanjani. Uyabo? Mina ngithini? Mina ngeside lami. Uyabo? Yena ubezoyibeka ngalendlela akayibeka ngayo. But mina ke sengithini ke mina ke. Were you offended ma ubonisa ungenzele example ka Rebel Soldier Nhlanhla? Kwakuphatha kanjani nje wakubizela eceleni? I-approach ngikhuluma nje nge-manner of approach. Wangibiza eceleni Rebel. Oh nakhuluma nje kahle. Sakhuluma kahle mina naye. Wangibiza eceleni ngenhlonipho futhi. But mfoka baba kunjani hayi kunje. Cha mfo yazi ukuthi and into eyenzeka sasikhuluma nawe Rebel sima ngave indaba yenkondlo vele. Yeah. Uyabo? Kwase kuyavela ukuthi kukhona vele naye akafisa ukuthi. Oh okay. Uyabo? Okay. Cause sasi kwenye show yayila ngale kwaseMasalthana. Uyabo? Kwase bathi naye ukhona vele angangicebisa ngakho. Wasengicebisa sakhuluma saqeda. Wayesethi uma uzobhala akungoba wazi wathi ngelinye ilanga engathi bekungafika isikhathi la ngingezulayela khona umuntu enkondlweni. Ngalayeli umuntu. Kuphela noma nje 3 months ngalaleli umuntu. Ebese emva lokho ngiyobhala ke. Ngaleyo ndlela wathi ngiyikhipha iquality yomsebenzi engifuna ukuyikhipha. Ngoba kuzobe without any influence. Ngaphandle kwe-influence yomuntu. Into imotivator oyigqugquzelayo le ukuthi iqhubeke yenzeka poetry. Uthi kuboniswana. Kodwa uthi wena ngendlela erayithi akube i-approach ezoba right ekugcineni. Uyabona uma ngabe noma ngabe ngirong kangakanani. Uyabo? But uma uzofika usungikhomba usuzongifaka umuntu esweni noma ngabe uthi right kanjani into eshoyo but indlela oze ngayo kimi iyona ezona ukuthi wena ugcina umuntu wrong. Yabo? Ngiyayithanda ke lento eshoyo ngoba futhi mawukhuluma uyazwakala njengomuntu ongathithi
useke waba kuzo lezo igameko sekwakwenzekani kwafika umuntu kuwena noma wanga approachika ngendlela eright noma ngingasabuzi kuwena phese but sengibuzela nakwabanyonza kwenu labeni kanye nabo ukuthi sekwakwenzeka kanti nanga approacheka kahle nangakuthanda lokho mina mfoko kuke kwangehlela mina nje personal kuke kwangehlela zothi unyaka odlule unyaka odlule ngabona ngashare umsebenzi wami ku Facebook uyabo kwase bakhona oshareayo waseke ebhala ukuthanda kwakhe ke uyabo wakhomenta kulento eyishareile yebo washare wabhala uyabo lo msho ugama lakhe ligodliwe kuvula isithono sakhe ngoba phela anto wabhala ku public platform naye shoni igama lomuntu bantu apha nangu makji nangu makji wasile wona mase you lie siyasamba nawe it's you lie no you lie wemfo into eyenzeka ile ngashare umsebenzi wami wase wawubona ushiwe uyabo ushiwa akawubonanga naye wasendela omunye umuntu ngokusho kwakhe uyabo kwathiwa how nanga umuntu ezenza ubright nanga umuntu besho wena yebo ethatha online baka bright uyabo and ushiyo mayise uma ngabe esela kunjani because ushiyo sike sabonana naye saba nawo ama encounters naye amaningi and ngiyakhumbula we friends futhi on Facebook uma ngabe ushiwe leyo nto eseyibona ngiyacabanga mhlambe noma wathi ngenhliziyo yokuhlutha noma obanjana ngaza mfuqamanga wase washare ke wabhala uyabo cause engaqaphela kakhulu wathi noma ngabe ungumkopeli onjani kodwa usazokopela ikhabelethe eselalala uyabo and everyone okuyi page lekashiwe why came for me serious they came for me and kwangekho kuhle I still have my screenshots abantu le because I screenshot everything ngayibeka nje yabo of the people ababe comment ama comments nje wonke and everyone came for me yo wabona ize ngishaya ke le zakhala and ngayithatha the thing screenshot lezo shareile ngase egroupini yethu as Paul le yosiba labo into session yethu and everyone was like ish fethu kuzothi wani makunje yabo lento fethi yenze ukuphi usendlini yakho sereso nabafowethu ndawonye ukuphi wedwa ngisemnyanga eMelsultan during the day around past 9 past 10 ekseni hey yeah around past 9 past 10 uyabo wena usuku lusanzoqala kuwena luhle usuku luzoqala ngiqeda ukuthola indaba ezimbi ukuthi anguthola ufunding ukuthi ngizoregister uyabo and mangithi ngiya kwi SRC grant nakhona lamntu ngikhuluma mathanda wakhe awuza kulomntu ukhuluma mathanda wakhe uyabo ngiyabona ukuthi sibambene ngesandla ngisathi ngiyalapha akathinteka ngalo muntu cha kwasekudekho manje akubona sixoxe le ndaba mina naye uyabo so ngimile eminyanga eMelsultan ngibona uyishareile ubafo lempahla akuyishare umfowethu ay ngifunda nganake and now sengiyabona and like bayeka ipage lakhe they came for me kulo mina straight mina ayizakhala and ethi means like mfethu khipha le video bethi source ngathi hayi angifuni not guilty of anything so I know this was and yabo zakhala ayizakhala lokhu uphindile leya video uma ngikhumbula kahle I took it down after 7 days so can you imagine lo 6 days wenzakalani ngisathi ngifuna ukubuza lokho ukuthi from the first day uyifayile to lo suku lokuphuma ziyakhala ngiyenzeka kuyakho kubi into ongayazi because sengizoyila kunjani sengizoyikhipha ngafonela ufuze Proverbs ibafu hey ngafonela ubafu nayi indaba kanje mfo kwenzakalani mfethu ngenze kanjani makunje because ufuze naye we so close naye la manje wengangibizi ngegama ngibiza ngesithakazi letha ushaya imamba uyabo so ngimtshele mfo nayi indaba kanje athi ufuze athi uyabona mfo vele uma sekunje
sekuvele sekonakele Sekonakele. but engizokutshela khona ukuthi angisho ukuthi yeke ukuthanda uBright or something but ukusuka namhlanje lwela ukuthi kukho konke okwenzayo kuvele wena akathi noma evele uBright but kuvele ukuthi nangu uBhubesi uyabo uBright lo mfethu uyamthanda kakhulu uyamthanda uBright kakhulu wahlangana naye ukuthi sibonane kanje bengibona kude kanje akwazi nihlangana naye sikaze sixoxa naye ngempela uBright udlula nje akazi umbona ngimbona but leyo ukukhuluma naye uthi kanje kodwa ngikhona ngathi nga-attend session A1 aye khona kuyona le duty ayi 2 or 3 because wavala unyaka ngo2021 oh yeah wavala unyaka uma ngikhuluma wazi awe uthi umkhonzeli kodwa nje unyaka basadlula ngawo ngambona kanye ngobili waye awe uthi wena nje phethe umkhonzeli ngendlela wayengazi so now ufuze sixoxe naye ke ayi angibona indlela ngibonisa ngayo mfowethu hayi ke kube right ke hayi bese ngithi hayi ke ngoba vele sekuthulekile sekuthenya before ngikhipha ivideo wakhomenta uLindo Mligwala yeah wasesikhawini umkhaya wethu lo hayi uzumkhaya umzala wami mli umzala wakhe umzala wami abantu wami uganyele kubo so singumzala mina hey vela nenzi i2 man show phela avela athi umzala manje womzala le nkonzo izoqhubeka yona iperformance ekukhulunywe kangaka akusho mina kusho abantu avele ngahleka nexa uvele mlo hlale ekhuluma yabo as much as ngacasuka bhanga vele ngahleka ngathi ngasi ithi ngidelete so on the day lento iqala ukwenzeka uzungu uTriple S afonela uShiwe mfo mfo ngiyayibona uyipostile ku WhatsApp na ku Facebook wakho but mfethu ubungezama indlela ukuthi nixhumane noBhubesi lento niyikhulume naye ngoba niyazana nomfo uShiwe ashawo ukuthi akanayo ke number yami ke amnike uzungu angWhatsApp uShiwe hayi angWhatsApp uShiwe WhatsApp ngisendleleni ngangibheke eCloud kuze ngihamba nomalume eLongsimonto angWhatsApp uShiwe sixoxe naye bewunjani ubudlelwano bakho noShiwe before isigameko benizwana nje ku right kamnandi kanjani inamba zenu ngathini angithi oShiwe sifikele kubona thina enkondlweni so abantu bezivele sibabuka lapha ya good besibabona masihlangana kuphela kuma session makuthiwa contact call sihlangane sithatha ithombe yomfethu ithombe kube nice kuhliwa napho mina angisiyeni umuntu okhona usinamba zabantu uyabo because ngibalekela into ukuthi kuthiwa uBhubesi uyayimix okungenani mawubona usazoma uthanda sondela kimi ukhuluma ufuna ukukhuluma sinike number kube grand kube njalo bazi abangani bakho uyabo bazi abantu ophila nabo uyabo so uShiwe angifoneleke angWhatsApp Cash Bhubesi uyaphila ngiyaphila mfowethu kunjani angiyaphila yabona noma ke sixabana kanjani but uma usuza kimi ngiyobeka uma yaphansi esikhuluma ngikuza ukuthi uthini ngizwe uthini Bhubesi mfethu ayi khona into esiyenzile kanje hayi mfoka baba ngiyibonile ivideo yakho and akunankinga uyabo ngiyibona into oyipostile hayi mina nginankinga nawo mfethu ethi hayi Bhubesi mfethu manzini usekhulume nami kwamina anginayo inamba bengenayo inamba yakho so nginika wena nje manje uyabo sikhulumeke sikhulume noShiwe kube into ephelayo ke uyabo and lento iyaphela ivila ngidelethile senikhulumile nini sesikhulume saqeda angidelethile ivila uyabo cause kwazi kwakhomenta ngicabanga ukuthi ngimkhohle kamuntu wakwaPeter Sibongo wasethi wawusiba ubafo ngqo manje ngathi mina awunabo sisibakho Bright about 2 ngiyabakhohle maka ngiyabazi ukuthi uzoleka ngiyamkhohle lo muntu kodwa nje ngibakhona impela bese ethi wasiba uyena ubafo ngqo manje ngithi mina uPeter ngiyamthanda okubhlungu ukuthi ngathi ngifika yena wayesehamba uyabo and before that ngangade ngiphevuma enye inkondlo yakhe ethi Skalini ngiphevuma duty ethi Skalini and uma uyiperforma futhi acknowledge ukuthi even kuyivideo singipostile ivideo ngabhala phansi ngamagama amhlophe amakhulu ukuthi le video le nkondlo ekasihle Bright Peter my very own icon uyabo
Ngoba phela nani necula ingoma zabantu. Alikho iqala ngoba. Uyabo suthi mangabe bese yabona lo sisilo a comment naye akube into edlulayo futhi uyabo bese bakhona ukhomentayo azothi kuhlukile umuntu ukumthanda nokumimitate yabo point number 1 kuhlukile ukumthanda nokumimitate then I went back and say yini engenze wrong la because mina angangaboni anything wrong since one ngiyafika 2 ama dynamics amaningi ngawaqonda yabo understandable 3 ngithe ngifika kodwa sengisemehlweni abantu uyabo nami ngisathi ngiyayithola ngisathi ngiyabu sikhiphana uyabo now sengisemehlweni abantu uyabo hayi ngibona okay hayi no yazini ngithithi sekwenzekile seyikhalile vele yazini yeka le video yeka yonke le ngiyeke into eyenzakalayo qhalukazi angifonela unokwazi hey bafo ngiyabona kwenzakala ngeFacebook ethi hey first nami ngiyabona kwenzakala kodwa ke yeka into le yeka into le izophela ulo emva kanokwazi khona umuntu wakwakuthinta ukhakazi nange behind the scenes behind the camera khona but wangithinta imbongo eqhawe saxoxa futhi abantu nje teamini abangithinta kwaba uTriple S iqala kwaba unokwazi iqhawekazi kwaba usandile imbongo eqhawe kuzoba uLondi intombazana basothweni khona into lokho ivela uma ukhuluma lokho uthi team obani team yale ukhuluma neteam yebhola angeke wazi ngimandla nakuphela so ngalesikhathi sifika kwa poetry so kwakhona abantu esafikela kubona ababezibiza ngeziveze poetry sessions uyabona and sasebenza nabo bakuphi bakhona eThekwini uqhawe wakwagomede beno yayenziwe lapha sibose simabuza babe rana ama res visit yabo so sasebenza nabo and then thina we wanted ukuthi izinkondlo sizibuyise la ezikhona ezazikhona vele le inkondlo ungakafika eduty nani zazi ukuthi ikhona mina angazi ngabanye mina ngangazi because abantu ngangazi wena kuzoba uCofi uKhubhela uBright bana ngimshola ngimsaba abanye ngibazi amagama abo osibo sabangoni yes ngibazi ngibona yabafethu abasekho ubala ufuze ubala usibo sabangoni heyibo ngibazi ukuthi hawo lo mfethu lo ngimbona lana uyabo social media wonke lokukhombisa lento uYouTube ngami cause ekhaya kwakudayiswa ekhaya ngitshontsha imali laba ngothenga iqephu imali eyishort yaphelele enkondlweni mama kusekhona i-airtime le scratch kanje 5 rand nje ngithenga no airtime leyo ngihambe ngobuka ku-YouTube uthi okay awapostile kanje okay kunto kanje uyabo so inkondlo bengizazi and inhlanhla enkulu ukuthi esontweni la ngikhonza khona kukhona ubaba ethi uThemba Masinga Themba Masinga naye futhi ubhala inkondlo uyabo and omunye umuntu la engefisa ngathi ngelanga engakevele emehlweni abantu yize sevele but akayitholi that recognition ngimbona bemention noma umkholeke eyipostile ku TikTok there are a lot of people who comment ngale gama la likaThemba Masinga kaningi impela cause omunye umuntu futhi okuningi ngikubukela kuyena okuningi uyabo so lokho ngiyaxolisa ukuphazamisa inkolo yakhe ibe nawo umthelelo endlela enobhala ngayo einkondlweni not inkolo per se but uThemba Masinga had influence his influence I get you uyabo because angithi einkondlweni uhayela abantu abehlukene so angikwazi ke ukuza kubona nenkolo yami uyabo ngoba kunabantu abakholelwa kuBhubezi njengoBhubezi abasemsebenzi wakhe ukukholelwa kwini uyabo uma ngabe sengifika sengizofaka inkolo yami kubona
kuzoba khona that clash. Yeah. So I have to protect myself and protect laba bantu futhi. Awumdala Phubesi. Umdala Phubesi. Liqhamuka phi leli igama lika Phubesi? Yi stage name noma igama lakho ufike vele likhona? Igama elivele likhona. Ubunalo. Yeah. Oyisiwela nale emakhaya. Engisiwana la ekhaya. Uyabo? Angithi thina singabafana basemakhaya. And ebafa ekukhuleni kukhona imikhuba eyenziwa abafana. Yeah. Yabo? Ngaba nenhlanhla ukuthi lento yokuqhathwa iphelele kuthini. Ni group yokugcina yaqhathwa. Ngasekhaya. Because kwamina sengiqhathwa, ngiqhathwa nabantu abadala kakhulu kunami. Futhi mina ngiqhathwa kaningi ngaze ngiqhama manga. Mhlawumbe ngaqhathwa ka 2 or 3 or 4, 2 3 4. Because ngiqhathwa kokugcina, ngaqhathwa nomunye ubhuti okuthiwa uMbatha ngasekhaya. Upho sokhona Mbatha? Ya usekhona ngasekhaya. Nathintana. Cha uyena wesikhathi. Engikhazi nomunye okuthiwa uPipi. Pipi mdala kimi mhlawumbe ngiminyaka u4 5. Uyabo? Uma ngishaya kancane uMbatha emshaya ngesundu. Ethi qinisa isandla. Ethi ekhaya. Yabo engishaya. Yabo. So ukudlula eqhathweni uye kwaLuseni. Nakhona futhi kwaLuseni futhi lento basela ngokulusa futhi ngicanga ukuthi ngasekhaya sengibe benethe kuba abantu bokugcina. Nokugida ingoma futhi kanjalo nokubhukuda into kanjalo. Uyabo? So igama laBhubesi ngalithola engomeni. Ngilithola engomeni. Uyabo? Ngilithola enda bonela kuthiwa kusebhiliya ngasekhaya. Yeah. So ngalithola lapho igama laBhubesi. Yize ngikuchaza kwenzeka kodwa ke bengakujabulela kodwa ukuthi ngikuthole lokho kwenzeka. Angazi ukuthi indaba uyigodle lokuthi igama kwenzakalani lize livele. Uyifihlelani lo nto le? Ngoba phela sekwenza ngizophila nabantu kwenzeka nabantu. Shona chaza indaba Phubesi kwenzakalani egameni. So into eyenzeka yabo uma ngabe uvakashile endaweni okusekhona lento yokufikisana le. Uyabo? So uma ngifika ngizovakashela lapha eBhiliya umuzi kamkhulu. Ngifike lapha yana abafana bakhona bebe nakho ngangithandi just because umfana ofikile endaweni. Yabo? Iphuthe ngalenza uqonywa intombi yomfana kuyo wala endaweni. Ngaqonya intombi yakhe ke mina ke bezwe labafana ukuthi awu wawungazi wena. Seku kanje ngangenandaba futhi. Wayibuza intombi ukuthi ukhona nokhona. Maybe ikhona kanjani. So yeah. Ufuna wena mina hayi lo khona. So nje ngayeka. So labafana behlangwe nje ngasekhaya bekhuluma mathanda baba bengidela. Ngithula ngasho lutho futhi. Kwathi ngelinye ilanga bese groundini. Ngaphuma ngaya ngakhona ngase groundini. Ngadlula bedlala ibhola phakathi nganqala phakathi groundini bedlala. Nganqamule. Manje kuyadlalwa la ibhola kuyaphithizela. Ngaqale pha ngapha ngaphuma pha ngala. Ngangishona phezulu ekhaya ngihamba. Kanti ngihamba nje labafana bangilandela. Uyedwa uphethe induku, uyedwa uphethe nakuphethe. Sizokhala kimi namhlanje. Mangifika futhi bengifika ukuthi ngihlele etsheni. Etsheni kumatsha amakhulu phana engangihleli kuona. Babefika etsheni la befike bengangikangi behlala nje kanje. Bengibuza igama nesibongo. Ngithi mina ngibatshela igama ngoSandeni. Ethi Sibongo ngithani nangazi ngwana pha kaChonco. Ngihlala ngoba ngikhona nje ngifikele khona. Bethi umnye bedelele umfana. Ngithi mina kwenze njani? Beqale bengikhulumisa. Bese ngithi hayi animeni nabanye wena uthini wena? Wena uphume nje noyedwa. Lo wena oyibaphethe futhi uyena ngathi mdalanyana. Ngithi wena uthini wena? Ngalesikhathi umfana ekhuluma mina ngiye kuyena straight. Bangaki? Hayi ebholeni. Oh i-team nje. Bazafana bebhola beza la ku 15 20. Uma ngifika lo mfana uma ngifika ngimkhoma ngiyakena ibona sebeyalamlelana futhi. Everything ayina yekanti lenyenza. Hayi besuke ngimaso yabo ngqapha mina ngihamba. Uyabo? Bese ethi omunye intambama ethi omunye habazi ngizwile ukuthi ebekuxakazisa labafana. Ngithi nanxa abafana mangibhedele lapha. Bengibhedele. Bese bekuzokwenza ngithi nayo ubuzobona. Ngoba khona bekuzoliwa. Bengeke ngishaya. Bese lo munye ethi lo mfana avelungile yazi. Kodwa makwamsukela uyinkinga. Ngoba uzokunqobuza. Uyabo? So uma ngabe ntambama budlula insukwana nje kuza ihlahla lakhe isimuzi. Labafana bangifuna bonke. Kwena ngisuke ngibiza ingoma.
kulafana abangangifuni ngibiza ingoma bengavuma abanye kuvuma omunye bese umjulu okuthiwa Omen ethi vumani nabafana vunye ingoma la endlini uma sengibuye kwesibili ethi umunye awulashwe libhubezi madoda uyabo igama la kwakumavela kwaMthembu lo owangimemeza athi ubhubesi yabo manje emakhaya igama ongalifuni uvela ubizwa ngalo vele ubizwe ngalo gcine selihlele kwagcina kwazugcina kwayinto ehlala yona hey you had it here first exclusive hayi ukuthi wayiqambe sefika la ezokwenza inkondlo wasetheni uyibhubesi le inkondlo cha igama elidala elela isingelana lekhaya nizwe lendaba ngicela sithi ukuhlehla kancane nagcina nithelele namazi noshiwe ushiwe yabona on the very first day lento yenzeke ngayo the very same day into yenzeke ngakhona sakhuluma nje kwadlula futhi kwabe into edlulayo ngoba lento yenzeka ku January nge first week of March kuze show kathendayo yabo lese percent ithambela hlule impezi ngalesikhathi ishow kathendayo MC lapho kwaku okuzamana mzoko okuzamana mzoko ngalesikhathi kuzoba ishow kathendayo a week before that kwakukhona ngizothi i-tour noma i-road tour ithambela hlule impezi way collaborate uthendayo noBuntu Origins so sase morning side the very ngalelo sahlangana noShiwe sakhuluma futhi sakhuluma M4 ayikwaba into edlulayo mfowethu hayi axolisa mfowethu kwaba yiphutha mfo nami ngasa ngenhliziyo obright umfowethu samzilele namhlanje uyabo and nabantu mina into engayibuka ukuthi nabantu indlela abayisa ngayo indaba kushiwe uyabo and naye mayesefike seyibuka uza ngale engukuthi abantu bathi kanje uyabo akasayibukeli ukuthi hawo mina ngiyibona ngesinami so naye weza ngale engukuthi hawo abantu bathi mayesebuka naye sebuka with the very same angle uma seyiphendula futhi uphendula with the very same angle uyabo but nje sakhuluma kwaba into right ngoba even ayizolo besinaye ayikho lento ikhona phakathi kwethu ayikho kodwa ke angadlo mbuzo ngizobuza ke bangifuna ungizwe kahle ukuthi what is your take ekuthini ukuphawula kwakho ke wena ngawo yonke lento ekhona yakho nokuhlobaniseka noBright uthi abantu ba wrong wena mfethu ngifuna ukuthi wena lento ichazo wena ithini side lakho ukuvela kwakho iposition yakho wena njengomnikazi wendaba ukuze abantu bezokunderstanda kangcono uyabona kulula ukuthi ngihlale la ngiqambele wena manga yabo but uma ngabe sengisekhaya unembeza udla umnikazi udla mina yabo so ngizama ukuthini ngizama ukuthi abantu abayi nganxanye bengamanzi yabo angeke abantu bezivumela ngento eyodwa njalo futhi angeke baphikisana ngento eyodwa njalo yabo but kuyo yonke lento mina ngingubhubezi awuyibhaleke leyo nkondlo ngiyifuna leyo nkondlo mina ngingubhubezi ngingubhubezi ozenzela into yakhe yayizwa nje liyaqhubeka mina ngingubhubezi ozenzela into yakhe ubhubezi uzenzela into yakhe akayithandayo futhi ngendlela yena akayithandayo uyabo khona mina uBright ngiyamthanda lokho nje ayiphethe uyamthanda usho kaningi namanje ngihleli nawe angazi ukuphinde kangaki angikwazi ukufihla futhi angikwazi ukuphika ne but egcineni leyanto eyenzeka yaphoqa ukuthi mina ngibuyele emuva ngiyozifuna mina uyabo because kuyo yonke into eyenzakalayo ekugcineni kumele bekhona isifundo yebo siyathanda sithanda yabo uma ngabe uthi wena leli shidi leli libovu mina ngilibona emhlophe ngene ngilibone phela ukuthi libovu veza lo bombo wakho ushoyo uyabo ebese nami futhi ngiyofuna ukuthi ubeka kanje so mina ke ngithini ke yonke lento eyenzakalayo uyabo as much as uBright ngimthanda ngimlandele ekugcineni kumele avele ubhubezi uyabo
uyabo and lokhu ngizokusho on record ukuthi mina ngizuyeka inkondlo kaBright naziya lokho ngeke ngikuyeke uyabo angikwenzi ngoba wazi ukuthi ufuze prof ufuze wazi wathi kubukeka sengathi ufuna ama fans kaBright eze kuwena uyabo lokho mina ukhaya inkondlo kaBright angikwenzela ama fans kaBright sebuyeze kimi umuntu oyilandela uBright akaqhubeka landela uBright umsebenzi akusekhona uyatholakala uyabo ukhona uma ukuthi uyayifuna futhi sikusendele usho uzonikeza ngizokusendela ngoba inkondlo ezinye zazo nginazo uyabo ezinye zazo zikhona Instagram zikhona ku YouTube uyabo mina ngazuye kuyihenga inkondlo kaBright ngoba ngiyamthanda ngiyamhonorisha futhi uyabo ekugcineni enkondlo mangiqeda ukuyihaya ngiyasho ukuthi inkondlo kaBright ibhalwe usibanibani yahaya usibanibani it's a norm, it's a practice, it is well known uyabo even futhi sengiyiposta futhi amagama amakhulu ngiyabhala ngawo ukuthi le nkondlo kaSibanibani uyabo ukuze ngelinye ilanga umhla usuyizwe idlala ku YouTube kanti bese usenenkondlo zabantu kanti washo into ebalekile lapho bese ngiyavumelana nawe into eshoyo nangendlela ochaza ngathi uyamthanda umlisa and uqhubeka nelegacy yakhe. There are a lot of other people kumanje futhi nabantu abasa imitate uMichael Jackson manje ngoba sikhuluma bakwinqwaba ungena nje ku social media ungena ku TikTok ukuthi Michael Jackson ubona isimanga manje ngoba sikhuluma manje liphi icala lapha. The thing is ona body yabona I poetry industry kumele ngabe it is a very peaceful genre industry just like jazz inkinga ukuthi ifike kubantu aba angry develop le anger yabo into edala ngokubuka kwami into edala yonke le anger ukuthi abantu esibafica inkondlweni bakusebenzela ukuba laba khona bafukuzile ngempela abanye babo kade besitshela izolo inkondlo babehanje esitimeleni yabo umpisana wangixokela ukuthi babesuka la ngenyawo beyemlazi kade beze kwi-session besuke e-UK sengenyawo beyemlazi kade beze kwi-session yabo for the love of poetry ngoba poetry bayithanda sesiyafika thina sifika ngenhlalo ukuthi kukhona uTikTok everything is online yonke nisi online yabo and uma sifika uTikTok sizama ngayo yonke indlela ukuthi sifinyelele emehlweni abantu nasemadlebeni abantu okuyinhloso wonke umuntu ugcina nifanele sidla ngalento uyabo ngalesikhathi sila khonjane sifika la abafowethu babona ukuthi thina sikusebenzele laba kwabo kwasekufika ngesilver plate kwashesha futhi kwasekushesha nje kwabo uyabo ngoba even in terms of the numbers uyabona ukuthi ayi and umuthi yabuka ama numbers avuna labantu abafikayo exactly yabo unfortunately mina angiyena umunye wabo but ama numbers avuna labantu abafikayo ingobani baphushela ukuthi bafuna ukufana noSibanibani uyabo wazoyibreaka ke down land baphushela ukuthi sifuna ukufana noStarring ngoba siphusha nje siphushela ukufana noStarring and enye into ebanga yonke le anger ukuthi sithina sifike ngalesikhathi izinkondlo angani mangizothi benga azi ayihlonishwa noma bese ziphuma yini kubantu abazenzayo nabantu abazidlalelayo noma inkondlo azihloniphekile uyabo because even kuma awards kancane futhi category poetry bexubana necomedy yabo so uma ngabe sifika thina la kwafika nabantu abenza storytelling yabo storytelling besenza as izinkondlo because kukhona umehluko phakathi storytelling nezinkondlo uyabo that is why even ufika kukhona ingxabano ebakhona ku Facebook
uzwa kuthiwa basixoxela indaba yabo sathi ngiyenza ke la noma ngathiwa wena usuwenza okuhlukile but because ukule group le ubhanqwa nawe usubhanqa nawe uyabo ileyo nto leyo engibuka ukuthi iletha yonke le engale ukuthi thina kuze sibe la sifukuzile sasisebenza kanzima ukuze sifike la and uma sesila bayafika labo into zabo ihamba kalula bona mayihamba kalula into zabo nento abayenza futhi asiboni kahle yabo asiboni kahle labantu laba abanye babo uzokuthiwa bana talent abanye babo bayaqhaqhazela baqhaqhazela wena baqhaqhazela yabo khona into ebikhona nje I think 2 weeks ago evelile ku social media uyabo khona umuntu wabhala nje wathi hayi lama poets lawa asethi uthi aqhaqhazela yabo nje kwi episode kaJabulani enkolo zaphile sangihleli ngala khona umuntu ocommentile nje uhambe uyibheka ku YouTube ngibuke namhlanje khona into eyicomment kodwa ebhalwe umunye umlisa waseMaritzburg othena ibalekile lento yama workshop enkondlweni ngoba vele imbongo seziyafana ikakhulukazi ezaseThekwini usho kanje angithi ke wena bot lento ile bakhuluma ngama workshop mina njengobhubesi ilokhu ngafika enkondlweni bengiqala nqa izolo ukuthi kuthiwa khona i-poetry workshop bengiqala nqa izolo akekho umuntu ongama phambi kwami aqamba amanga aclaim ukuthi sayibiza workshop akwangafika umuntu yabo into abayenzayo nento futhi engiyibukile ukuthi labantu esibafice enkondlweni njalo bayasifinyeza isandla kuthina esifikayo and uma bebuka thina ababuki awukhuliki babo noma abafowabo babuka icompetition yabo abantu abazobalwisa babuka abantu abazobalwisa ntshontshe inamba uyabona inamba lina ngiyaphinda futhi ngenhla ngebhadi mina anginazi inamba awukhona nokuthanda kakhulu social media ngikhona ngiyaposta futhi uyabona so mabebuka thina babuka icompetition kubona ababuka abantu okumele babakhulise yabo so ungivezela into ukuthi nina aninayo inkinga nokuthi niboniseke noma nikhonjise direction right ikakhulukazi kulaba asebeke bayihamba phambili indlela mina njengobhubesi anginayo inkinga ngiyayithanda kodwa lento yakho ukuthi mangithi nginibhanqa nonke vele uthi nje mina njengobhubesi anginayo inkinga yeah and nginesure ukuthi bakhona abanye abangenayo inkinga uyabo and ngiyaphinda ngiyasho indlela ozongi-approacha ngayo iyona ezodala ukuthi nami ngiku-respect noma ngaku-respect uyabo because mina njengesingami ngicabanga ukuthi bawu-2 abantu abake bangibonisa entweni ethize yabo uRebel Soldier uThendayo futhi sexoxana noThendayo futhi okuzoba uwandile lo esakumkhokha isikora sembongo yeah ngiyambona nje ibona abantu ke labantu laba asebekhulu industry okuyibona abakwazile ukuthi bethi mjida udinga ini uyabo iluphi lazolidingayo uyabo abanye uma wenza iphutha stage indaba ethola ku Facebook wena kwenzeka into thothi nami ngikhona lapho kwenzeka into nawe ukhona lapho kodwa indaba sokuhlangana nayo ku Facebook obvious umuyithola ku Facebook futhi kuyenzeka ifike ingasi for example ubani usigwaza uzekwazi something like that beyamjida wafika kwi-session umbuzo wami busala lapho ukuthi sekwakwenza kani kube khona abantu abafika beze ku-session kwenzekile nje emasontweni adlule wafika usigwaza kwi-session usigwaza uyangazi we are friends on Facebook wafika kwi-session siqala ukubonana naye sabonana last year
kuyisession yakwa W eMlazi Yeah. yabo mayifika lana kuyisession afika umfo angene ezimsebenzi wakhe aphinde umsebenzi wakhe bese yaphuma yahamba ngaphandle mayibuya baningi abantu angabonanga behaya yabo Esaphumile. Yeah. Uma ebuya uyabona ukuthi okay nali iphutha aphinda aphuma hambe futhi yabo uma ebuya ubuya sekhaya mina ngingene ngihaye ngiqede ngalekhathi ngihaya uma ngihaya ngima athi yini lo eshoyo In front of everyone. in front of phambi kwabantu Hey. Kuyagcwala phela la. lapha kwakugcwele kangangokuba even now ufika kuyithonda ukuhlala abanye babehleli la phambi kwethu abanye behleli la emva kwethu abanye behleli stage kugcwele endlela ongayazi mina nga understand ukuthi umuntu mayihaya nami nginakuthi yes ngimjabulisa ngila ngikhombisa ukuthi into ayisho ngiyifila ngiyayizwa ngiyamsupport stage ngaba na ukuthi okay uba ufika ngisupport ngaqhubeka ngahaya ngaqela Oh yeah. uma ngiphuma stage uzothi ikhane ngiqala nqa ukuze inkondlo basekhaya wena kunama poets amanye la amanye asephuma phakathi stage yabo ikhane ngiqala nqa ukuze inkondlo ngawe ngabe ngamdonsa bafuzela ngakhuma naye kancane eceleni ngase ngiyabaleka basanda ngivele sochama wathi ngidonsa ngabaleka uma sefika ngaphandle qedwe isession uma efika kuyisession uma sefika ngaphandle useshoot ivideo uzothi iDUT yonke iyafana Ushoot ivideo yakhe noma ushoot ivideo yakhe Oh yayishoot wayelanje ngaphandle iDUT yonke iyafana yenza izinto ngokufana uyabona ngisho behaya bahaya ngokufana yonke into thina sibulala inkondlo uyabo akhulume nje okuningi umfo okungekuhle futhi ngathi uyabo ikhona le video ku social media ngisho ikhona ngiyazi ke leyo nto ngisho ikhona because I video washo nje wazasho ukuthi sidinga ama workshop and everything and into eyinkinga kakhulu ngoba ngithi ipod industry angry mayafika emva kwalapho bazo comment the same people abahlala befika sibanike platform kube mnandi kube nje bazo commenta kule video befakazelane nobafu asali mawulibona iphutha umuntu eceleni phela ukhulume nawe ubese ngibona u1 no2 no3 no4 no5 ubani ufana nobani eDUT control S khona uBuyezi khona uShenge khona imbongo eqhawe khona uBasanda khona ongethwanga khona uLuphisi khona into masibazo uthini khona uNdaba yini bahayibo baningi abantu lapha baningi bonke labantu laba bahlukene ngendlela yokuhaya nangendlela yokubhala bahlukene khona uBuyezi uzohaya ngathi uyama khona triple S ozokhayela engathi uyakulwisa uyahamba nezandla yonke into kube khona uShenge uyabona sihlukene ngayo yonke indlela abafani ngisho behaya ngisho bebhala kuhlukene but ngoba ubafo wayengekho abanye behaya ubuye uzothi iDUT yonke iyafana uyabo and useya ku social media uya ku social media ba comment oMoses unkondlo logist wa commenta balanda fresh one by one wa commenta ubafo la naye futhi washo wathi wathi siyafana washaya naye wazi wathi lezi ayingane ngazi ngathi icima ubeat mayihaya khona ukuze ezawusahaya wathi ke sixoxe indaba ngase ngithi awuthi ngiyobuka ukuthi ngoba uthi umfo sixoxe indaba awuthi ngizwe umsebenzi wakhe owodwa uma ngifika usixoxela indaba ngobaba wakhe uyabo and get out of here ngoba live ngoba ehaya lenkondlo yakhe mfethu le inkondlo in form of storytelling the question is obana abaxoxa indaba ayi bafethi le ndaba ngeke sakude ukuthi ngiyazama ukuthi ngifuna ukulwa ngiqede kodwa ngeke iphi yona mfo ngisho le nto yokuthi ngekho phana kanje
akekho ofuna ukuthi kwenzeke lento oyisho ukuthi mawubona into kumuntu iza komunye anzabo nje manje example osonginikeza wona ukuthi sekuzofika to a point ukuthi nami ake ngihambe ngiyobuka lo ngixhekayo ukuthi yena wenzani kwenze njani into wanabhuti esishayayo ukuthi ubani nobani umkhulu ubani nobani yabona manje ngavunywa nje ngasekhaya mina ngimkhulu ngeke ngizwe ngubani nami ngiyinkunzi ngakini yabo nami ngubhuti maningi nini uyabo so njengoba umkhulu nje vele uzopoint out amaphutha kubhubesi alezinto nawo uzenza because nangihamba ngayobuka ukuthi ngobethu umfo sixoxa indaba nje ake ngiyolayela umsebenzi wakhe lo mlisa niyazana nje wafika eDUT and wafika kahle futhi uhlelo liphethwe yimi wafakwa yimi futhi stage oqala ukumbona ekhaya nqa ngagcina nci phindanga ngambona i-comment yakhe sizovela eseza sekwake weza stage ivela nje usebuya khona eDUT unaye i-idea kancane mfo iqiniso lithi ngalesikhathi umuntu ubona i-comment awuyitshela ukuthi mhlawumbe usibani bani uyabo and imbongo ziningi hayiziningi njengoba ziningi nje abanye babo kunzima ukuthi ba recognize amagama abo so uzibona isithombe hawu ilomfo kanti iqhawe leli ebabe ngalifunda lo ngama so ngathi mangigijima ngiyobuka umsebenzi wakhe ngabuka la nkondlo eyodwa nakhona ngiqedanga angiqedanga angiqedanga because wahaya ngobaba ngenkondlo ngobaba angazi owashiya ingane kanjani njani washesha wawusudelile lokho ufuna ukuthola wakuthola ngakuthola bot ingakapheli kodwa yabona mawufuna ukuza ukuthi usawodi lo wakumuntu uthi wayenza ukuthi hayi akuwona usawodi akubona yabo mawufuna ushukela lo kanjani so nami ngenza kanjalo ukuthi awu futhi azi lento ngifuna uyisho kahle ngiyakuza mina uthini inhloso yalo uze wenze kanjalo ngoba lo muntu usesho something kimina mhlambe yena lento ayishoyo angixeka ngawe uyenza kangcono ake ngihambe ngiyobheka ukuze ngizofunda mina ngomuntu ofundisekayo kumuntu otshelekayo futhi yabo and ukufundiseka kufika ngeendlela eziningi yabo omunye ngafika ethi uzokubonisa usakufundisa kube khona ofikayo ngokuzokulwisa ukulwiseni kwakhe ashiya isifundo kube khona umuntu osathi igama lakho alihudwele phansi uyabo indirectly ezoshiya isifundo ngoba kunomuntu ozoyibona leyo nto bese awuyazi yena ngibona into kanje mfo ukuze into ilunga awenze kanje uyabo ilonto le usigwaza emva kwesigameka nayo yonke lento eyenzeka sike abakhona indlela othi ngigcine nikhulumile naye iqiniso lithi mina ngamtexta ku Facebook wanginika inamba yakhe yabo sathi futhi ukukhuluma ku WhatsApp but ngesimanga sokuthi ngangisacikwe indlela kenze ngayo yena ngase ngithi hayi ngoba ngiyazazi umuntu okhuluma kabi mangacasa umuntu okhuluma kabi ngathi nje ake ngiyeke kanje siyokhuluma mhla sibonana naye yabo ngoba ngathi nje hayi angiyeke kanje mhla sibonana siyokhuluma khona ipoint oluvezile la le sound le speaker kwi session okokuqala ngifuna ungiphendule abantu ababuza ukuthi yini yakhetha ukuthi ni decide ukuthi session nibe ngolesithathu ebusuku number 2 bese ngiphendula kule ngcinyani ye sound ngoba wena futhi ungivezela ukuthi bakhona abanye asebeke ba complaina ngayo ngokungayithandi what is the motivation behind and ukuthini ukuvumelana kwenu nini yodwa ngoba mina ngiyena umuntu ovela athatha isinqumo i-decision ngabantu ngingakabuza I'm sure there's a reason nalento engiyibuza uyangolwesithathu ngoba there's a norm uthi inkondlo zayo ngolwesihlanu 12 to 5 6 people could travel from everywhere bezela behamba kodwa ngina ukuthi ninezathu so into eyenzeka ile abafundi during the day noma during the week bahamba ngamabhasi so amabhasi akhona asuke ema-race ngo past 6 ntambama esikoleni yabo
ngolesihlanu alike ibhasi elisuka lapha lizela ntambama uyabo so sabukela ukuthi ngoba abafundi bazokhona ukufika and saba nokuthi since sizama ukuyibuyisa inkondlo eDUT kuzoba nzima kwabanye ukuthi umuntu agibele ngemali yakhe ezela yabo but ngoba manje sekwenzekile even if sizathi sibuye ngolesihlanu sebengagibela because into abayithandayo sebeyibonile if not yabo and enye into usakhethula isithathu ulesithathu usuku oluphakathi nezinsuku and i-timetable yase-DUT ayikho busy kakhulu ngolesithathu across nje yabo because ngolesithathu isikhathi esiningi ilanga amalebhu aphela ngabo 5 kanje yabo ngabo past 5 umuntu uyahamba endlini uyadla uyageza freshen up abuye yabo so yikho sakhethile isithathu and then indaba yesound mina ngifike isound ivele isetshenziswa yabo and uma ngifika isound ivele isetshenziswa ngokucabanga kwami nangokubuka kwami nangokuthi mina amasana ngakhetha kanjani ukuthi isa kuwena ezumuntu uyabo ikufake emzweni uyabo and that is why abanye abantu bengakwazi ngempela ukhaya ngesound yabo ingoba umuntu ukholwa ukuthi into yakhe should be traditional yabo ibe natural yabo as much as is natural nalesa yesound but ufuna ukuthi ayize ukuthi I know I'm doing this thing now ninjani ukuzwana ninodwa ethi mina as a structure angithi structure existayo where there's a chairperson chairperson bani chairperson uyimbonga eqhawe sanje masango kaze ukhathele khathele lo process it name hayi lesasibasho lesasho besithi ayikwele nto no umnganami this year uyena 2024 2025 uyena chairperson wethu yabo ngoba 2022 2023 bekade ku team and bomb so sinaso i-structure team yabo and i-structure sasungulwa ngoba ayikho i-organization esebenza ngaphandle kwe-governance uma sonke sizolingana asikwazi ukusebenza so as much as sizowathatha ama-decision as a team but we need ama-decision makers ukuthi okay naba abantu sesiqedile sakhuluma sebeyohlala bayicungule bayiqede bese beza ke nento okuthina uyabo i-team yethu i-team ehlangene haba man siyezwana sihlangene makukhona ukutwistana lokho uma ukhona ubona Thaibo ngathi ubani nobani abaseko close ngale ndlela uyabo mina nomhlaba bangisabi mina umuntu ovela soneleke impukisa pause manje ngizakala ngipause kwani manje ngithi mina angazi ethi awubuke nawe akusafani yabo bese ngiyambuza mfo naku ngizwe indaba kanje kwenzakalani achaza side lakhe nalo achaza side lakhe bese ngiyabonga ukuthi lento yonakala la kahle uyabo uzama ukuthi ilungiswe bese ke iyalungiseka singabantu ukuthi like ukuthi noma kuthiwa baxabene but ke kukhona ukuthi ikhona indlela yokubuyisana angithi niyafunda la university niyazi ukuthi manifunda nizograde nihambe ithini iplan yenu ye continuation yalento le ngenhlahla ngikhuluma ne graduate ngazoka kukhona lento esibiza nge exiting plan ile plan yokuthi siyaphuma siyahamba yabo so into esiyenzile yile kukhona ama recruitment esiwenzayo sifocus kakhulu kubantu abangama first years uyabo asabana abasanesikhathi abasenesikhathi ukuthi okay ngoba inkondlo uyazenza ithini iplan yakho uyazithanda na noma uyazenza ngoba uyabona abanye bazenzayo ithini iplan yakho ngeenkondlo okay eyami iplan ithi uyasondezwa eduze kwa exec
usonezela ukuthi uzofunda ukuthi izinto sizenza kanjani. Yeah. Uyabo? Yeah. Ngoba imbongo eqhawe izophuma ihambe ezoshephe esini. Yeah. Yabo? Mayisala ku-exec yakhe kukhona abantu vele abasazohlala laba bama first year. Yabo? Abasazoqhubeka. Then kube yibona ke esimthathayo simbeke lapha. Thina siyafika nje njengawo wonke umuntu ozo attend session siyathenda siyaphuma sihamba. Uma ukhona abakudingayo siyasondela futhi asibalekile singabantu abakhona. Iyangichaza ke lo mentality futhi ngiyayibonga lento ukuthi nafike lana ngahlala. Nayivu into yalimaza lento iCovid. Yeah, ayivala iCovid ayilimaza inkondlo. Kwasho ukuthi na umuntu osebhekele ngempilo osebhekele nje I'm really grateful lando niyenzile ngenkani yagcinisila. Kuyangijabulisa ke futhi nane plan yeni. Ngoba ekugcineni akekho umuntu oyonayo lento le. Nami ngangiyifice nabantu ababeyenza. Ngafike ngenza nje engane. Ngathi awunayo lento le. Senza noNdumiso Maphumulo noBoys. Boys yena wayemdala esigadile. Wagcina naye waqhela wasiyeka sayirun into. Uma sengisuka nami kanjalo ngalanda umuntu wamagcokama oaphiwe ulo uAP umzi laba omzizi uyibona sasenza noxola ivilakazi mase siphuma futhi kwalandela abanye kanjalo sisolve kanjani lento Bhukuza lento yokuthi khona abadala khona abasha nalokho kungazwani mawucabanga wena esiphela umuntu oyiphathi yalento le how do we solve futhi eziphathi affected kakhulu obi inene lokhu nishaya kancane ngoswazi yabona ngokwami we understand ukuthi abafowethu nodadewethu sebadala kuthina yabo ngiyafisa ukuthi bengaba khona bese ngakujwayela ukuthi sispend isikhathi ndawonye yeah sizokwazana kangcono yabo ngoba namhlanje kusekhona abantu bekhuluma ngathi bathi lezi ingane ze-duty yabo and into eyinkinga kakhulu ukuthi uma kushawa because wonke umuntu ufike ezohaya uzohaya duty so obvious usengaphansi kophahla lase duty usengwase duty even if lo muntu ushawa yena kushawa thina collectively yabo so now uma ngabe siyavuma abafowethu badala siyavuma sibafice futhi khona la uyabo but engathi bengaba khona ukuthi lento yokuthi sikhompetha nabo engathi ibingaphela uyabo because asicompete nabo sifisa ukuba yibona sifisa ukufana nabo sifisa ukufana kule level abakuyona le level le sifisa ukufika abakhona ngalento esiyenzayo into yenkolo abayenzayo nabo yabo and sifisa indlela yokuthi basikhombise ukwenza kangcono uyabona kunabantu abanje ngojabela Mkhize abawina ilahonyana iPort Africa uyabo sifisa ukwazi ukuthi bona benza kanjani uyabo kunabantu abanje ngothendayo thendayo la ukhona ufike kanjani yabo kunabantu abaningi asebafeaturisha ama-artist amakhulu aba yabo nawo manje ngocofi and labantu engibabizayo akubona abantu okuyibona ngithi ibona abasikhipha inyumbazana but ngiveza abantu aba-prominent of which ngithathi ngiyasho ukuthi i-graduate kuyayiphumela seyiphumela uqala ukuthi exiting plan or you prominent yibo abayize empangeni so kulabantu laba okuyibona abasemgangathweni okuyibona lento abayenza kangcono siyafisa ngathi bengasondela kuthina uyabo ngoba uthendayo umcelo sena ngisicela ufike usession ngiyafika la akana nkingi iloko kusondela kokushonza sihlalena sibe ndawonye ake sisondele nje sihlangane ndawonye ngize ngacela inamba kaMzo inhlanhla nawe sesenginayo inamba yakho ngisacela bengifisa ukuthi ke kwenziwe ama gatherings more like meet up ke sihlangane hayi ukuthi size ngeenkonzo sizoyixoxela nje uyabo kuphathwa amanzi amanzi noma ngaliphatha uhlobo lonye lamanzi kushiswe nenyama wena uthanjana nezimpondo maze ikhona engakanani incane yini kushise nenyama kudliwe kwemnandi sazana ngale uthola umuntu ukum-understand uthi Bhubeza umuntu kanje kahle lo lo kanje noma sayiphuzile kanje because kubhlungu ukuthi lo muntu omhloniphayo uma seyephuzile usubona umunye umuntu kuyena
Lokhu kumhlonipha kumhlonipha. Ungamsaqhubeka ngakubamba ke lapho. Sezike zakhona nigameko la uphuzo oludaka liphazamise khona abafethu ukwenziwa lento yenkondlo. Kwaba khona. Ku-session. Kwi-session. Umuntu afike ethintile. Omunye wafika ethintile waphinde wathinta sengaphakathi kwi-session. Hawu. But ke ngendlela ehloniphisayo. Inhlonipho yakhe mina ngiyayibonga ngoba waphuma wayophuzela emontweni. Wabuya. Ayi ungaliveza igama. But ama remarks akawenza lapho ngabona ukuthi se-influenceekile. Ngoba futhi ubona ithi khonta ayithintile. Uyabo. So uma ngabe singakujwayela ukuhlala ndawonye sonke. Yeah. Sikujwayela and uma singajwayela ukuhlala ndawonye sonke sizokwazana kangcono. Uyabona? Size sazane nanokuthi ukuthi ubani nangasebenza naye. Ubani mina ubani ngeke. Ngoba ubani ubhala ngale style ayi soshayisana mina naye. Uyabo? 2 bakuqonda ukuthi noma sikuqonde sisonke kuyipoetry ukuthi uma sila asizelanga uzocompete. Asizelanga uzocompete sizosebenza semsebenzini masila. Uyabo? Because mina njengobhubesi wakwachonco izinkondlo angizenzi ngoba ziyihobby. Umsebenzi. Engibheka ukuthi kusasa ungifakele isinko. Uyabo? As much as kukhona umsebenzi engiwenzayo but nangabe ngiyidinga le mali. Ngiyidinga le mali ngiyifuna. Funeka. Uyabo? Nami ngiyafisa ukushaya ishow enkulu. But Thendayo nenze kanjani? Ukuthi uSithendayo washaya ishow eNtswempu. Yabona ishow yakhe ithamba lahle lempezi. ENtswempu ngangiqala ngiqama ngihambe ishow eNtswempu ngale show. Ibini? Yayingo ibil 20 last year. Mina bengu MC we show uthe umzola. I was the MC. Oh yeah, MC uqala wazwa amabheka phansi kanje for imemory kala kanjani. Exactly. Ngibuza amabo mxaka ukuthi bani MC. Kanumzo MC. Shoot kwakule before yona. Yakumuthu waperforma lapho uThendayo nazi nasoma nazonikela imali. Yes. Nganitshela ngathi wazana leyo mali sayifuna. Yazi ngididaka indaba kaMzo ukuthi shoot le previous. Yakhuluma umzo bekhona ba MC yakhona. Uyabona kunabantu abanje ngombali malimela. Abashaya ama show antswempu. Yeza nje show kaMbali. Yabo. Umuzi ubuka iPort on the Lawn. Port on the Lawn. Yabo. Hayi lapha izingalithela phansi. Sifisa ukwazi ukuthi Mbali nenze kanjani. Kunabantu abasebenzana nePlayhouse o Thando Fuze. Thando Fuze nifike kanjani ePlayhouse? Yibi imigudu kumele siyenze. Kunabantu abazi access funding la uthi imali itholakala kanjani. Zamani nenza kanjani? Uyabo. Kunabantu abafisa ukubhala mina ngiyafisa ukubhala incwadi. Ngiyafisa ukukhipha iqoqo lezinkondlo. Uyabo? Zifika kanjani kubantu zipublishwa kanjani? Ezikoleni zifika kanjani? Isiphi standard kumele ngisimithe ekuqala? Uyabo? Into lezi eziningi esifisa ukuyifunda kubafundi sebadala. Uyabo? Inkinga ukuthi ke abanye babo bavela ubona icompetition so compete la. Yabo? That is why mina kuleminyaka nesikhathi sizayo mancane amathuba ukuthi ngibona kwi-competition. I-competition engamane ngiyilwele ukuya kuyona iPoetry Africa. Yeah. Ngoba nakhona ngihuphi standard. World standard. Yabo. But ama competitions amanye kukancane ukuthi ngibone kuwona ngenxa yokuthi abanye mawuthi uyalandela ukuthi kubangwani ingxabano yasuka ukuthi wangishaya competition. Mhlawumbe kwakuyisilemo. Yabo. Kwakuyisilemo ngishaya kwisilemo. Afethu. Anibesincweka kuphelela lapho phela yini inkinga. Yabo? That is why ngithi ama competition cha. Okwamanje ngeke. Sesizovala mfethu. Bengifisa ukunombuzo kwena othi ena. Ungafisa ukuthi abantu mawuthiwa wena uchaza ubhubesi ufuna bekunderstand kanjani. Ube careful uma ngiphendula ngoba ngiyibuza based on into osongichazele yona into osudlule kuzona nane identity yakho nanokubhala kwakho nokuqhathanisa kwakho futhi nano bright. Wena ungafuna ukuthi abantu bakwazi bathi makuthiwa nje sichaza ubhubesi ngokwakho nangu ubhubesi. Mawungicela ukuthi mawungiphendula ubungilungisela lo wamucu wami ke sivalelise. Inzima lento. But ubhubesi 1 umntwana wasemakhaya owafunda wakhulela ekhaya emakhaya ngoba ngisho ngasempangeni kwesakamthetho
So indlela engifisa umuntu angazi ngayo ngifisa ukuthi kuqala ungathi uma ngibukela kude lesithombe onaso ngami bese usondele eduze kwami ungizume uyabona ngathi ngawufanga nje uzoom ungesala so that uzokwazi ukuthi ubone ukuthi lo muntu engicanga ukuthi uyena akasiyena ngoba kunento ukuthi umuntu angibone ngizithulele bese uyahlina bese uyahlina sekukaningi ngithola into kanjani even nakwabanye sonkondlo so bese uyahlina umuntu mase ngihleli naye sengixoka naye ethi awuyazi mina ngitshela umuntu kanje hawo kanti kanje uyabona and emsebenzini wami izinkondlo ngizibhala ngolimi lwasemakhaya uyabona olufuna ukuthi inkondlo yami mazoyilalela ungayilaleli uphuthuma futhi ungayilaleli ujahile ungayilaleli kanye ngoba ezinye izinto engizifunde kuBright ubebhala inkondlo eyodwa ibe nenkondlo ezo2 3 enkondleni eyodwa uyabo ibe nenkondlo ezo2 3 kuleyo nkondlo eyodwa ezinye izinto engathi that is why uma ngiyibhala inkondlo ngiyibhale ngendlela yokuthi uma ngabe ifika kuwena ayikunika incazelo yayo mayisifika komunye nayo I relate nayo but umqondo wayo kusewumqondo owodwa ofanayo umongo wayo kuseyilento ukuthi bese ukhuluma ngalento kahle kahle uyabo noma ngabe kuthiwa ngibhala ngothando ngithanda ukuthi ngiliveze kaningi ngendlela ezahlukene luvele kanje omunye wazi wathi bese indaba ongabhala ngothando ngathi mina ingoba abantu abaningi vele babhala ngothando manje ngizohluka ngani mina kubona uyabo because ngiyayifuna that variation yabo that differentiates me from abanye abantu uyabo ngalo ukuthi mayibhala ubhala kanje because kuyenzeka ufike kwi-session noma kwi-event uhayize uqede umuntu beze uthi ubothini ngoba angizwanga uyabo and uma sekufika lapho eqhathanisweni kwami nomhambi mina personally ngoba uBright umuntu engimthandayo umuntu engimlandelayo ngaphandle futhi kwe disrespect kumina uBright he's the king of poets uyabo ngendlela ayenza ngayo izinto nangendlela abantu abamchaza ngayo mabemchaza ne-influence akaba nayo nasenayo namaye yabo Sindiswa Zulu nje ukwapost video phezu kaBright la video ibona hambe kanjani hey bengathi nje lo mjito ukhona nami la bengathi ukhona around la uyabo and le video ihambe ngayo kakhulu so mina ngifisa ukuthi umuntu engathi uma engibuka angangiqhathanisi noBright but abuke umuntu obukela kuBright ngoba egcineni ngiyimina yabo and ngiyakufisa ukwenza izinto umhambi akangazenzanga yabo yize ngingazazi but kukhona ama levels engifisayo ukufika kuona yabo engizothi uma ngibuka emuva ngithi yazi ukuthi kube kuthiwa ukhona ngabe uyathi lentwana iyaphusha uyabo ya mfethu hey unyamakhande yeke mphakathonke konje ukhona ogambusha yebo ushayimama umshayimama wasoni nomadoda futhi bakithi ongiphe phela mfethu umucu bese sihamba ke uzotela second like you know ngipha nje ukukhululeke namanje silokhu sihleli nabo bonke laba esibabiza ngezithandwa zethu zala ekuphileni kwalempilo esilokhu siphila sonke njalo la ngokubambisana ungabathanda bonke kepha enhlizweni yakho ungabeki nalinye elamagama ashelelayo abawakhuluma kuwe njalo lapho nihlangene
emqondweni sibe nakho ukuba okwesimo sezulu abantu baphila ngokuguquguquka bayashintsha okwalemfula egelezayo kanjalo bayedlula qede bashintshe imibala okwezinwabo ngokuba nabo bonke laba esinokudlelana nabo izithebe ngokuhlanganyela lapho sikha phansi naphezulu ngohleko lamatshitshi emfuleni okwamazole bonilanga bayoshabalala mhla sikhashelo baze babe ngabokuqala ukujikijela izimbokodo sifela nangamathe ezisinetha ngokuba amaqaphelo abaningi abanzi okwehlelo okhozi abukhali ekuboneni izeduko zabanye kepha alufile basakufiyoza lapho eshalazela izidili zokucentwa kubo zimila uqadolo igcuma ukudluthukela uqethu kanye nonkunzana okubaphilisa kamnandi nompe phakathi kwabaningi kepha okwezibawu zibaphakamisela izinqulu zibahlaba ngokubaqwasheka ngabodwana ebumnyameni ngokuba abaningi bayayithola imfudumalo kanye nenjabulo ekulimaleni nasekuphukeni kwezinhliziyo zabanye manje ke ngifuna sihlale ngokungakhohlwa lapho sikhumbula ukuba indodana yomuntu kayibanga noPetro embusweni wakwelizayo kepha nesoni eyahlangana naso onqamlezweni ngemihla yokugcina ngokuba nabo bonke laba esinokubambana nabo ngokuxhawulana lapho situsana ngemisebenzi emihle ngokuba sithandana iningi labo kokuhle kukuhle libheka ichashaza elincane endwangweni emhlophe maqede iphendule isidwedwe sokuneshulwa ngabaningi anive ningichaza lapho senibuthana okwamanqe bona isidumbu niqoqana ngaloyo enimsola ngokuphambuka endleleni yasemthethweni wasekuphileni nize nimemezane ngamazwi namagama amakhulu ngaye idubukele kwazise nina aninazici zokukhondwa ngabaningi ningichaza kakhulu ke masenivusa nobesebulele bungena kuvuka ubungani kwazise nisuke senifuna ukumbethela yena emthini wehlazo ngimi lapha nje ngisaqiniswe yizwe izinhlamba zamagama enangibhixa ngazo ngosuku olukhulu umhlanje ngipende kanye nethemba elokuthola abafowethu kulendlela ngingakalahlile iyoze ihlangane inkawu nesikhwebu sihambe sonke lolu hambo lakwandlelande ngiphila ngedwa usandile Bhube Sichonco ngiyabonga iyoze ihlangane inkawu nesikhwebu siluhambe lonke sihambe sonke lolu hambo lakwandlelande ngisaphila ngedwa niyangizwa njalo igama lakhe uSandile uBhubesi wakwaChonco na social media utholakala kanjani ku Facebook uSandile Bhube Sichonco TikTok uSandile Bhube Sichonco Instagram uSandile 67 inamba u076 8024 191 Mongayizwanga uzo-rewind kanje le mpahla uzoyithola futhi number kaBhubesi sabonga kakhulu mfethu Bhubesi ukuthi usiphe isikhathi sakho uze la usivakashele sihlale sixoxe and futhi bengikubona kubalekile ukuthi uze la ngenxa yenkulumo lezekhona bengikubona kubalekile and ngoba usho ke nawe ukuthi yabona umuntu uma usondela eduze naye kanje ufunde mina sengifunda into eziningi ngabi kuwena yabo ebengingazazi ngawe mina ngiyena umuntu ojajanayo ngiyena umuntu ojajanayo kodwa from far phela nawe uyaba ne perspective ngomunye umuntu kodwa futhi uma ususeduze oba nawe kade usho ukuthi hayi enye into futhi ehlukile uma usumbona ngiyayigqugquzela mina ukuthi I'm going to be more visible ngisondele kakhulu kunina ngilekelele kutheni nizama ukulwisana nalento le kuzo zonke lezi inkinga ekuthiwa ikhona nosizo nilidingayo kokunye ukuthi lizofika nami mhlawumbe mina ngiyazi ukuthi ubani ongasinika lento le ngithi na ngiyomuntu okwenza lento kahle kahle indaba ezisibungubuka kanti onjani hayi kabi phela umuntu omjwayela ngithi umuntu omjwayela umazi ngizothini kuyena yabo ngikubuka njengoBhubesi ayimnyama lenkabi ngiyazi khona kancane yasempangeni ibhala inkondlo
umuntu uma esesonto lo mjido kanje futhi lento esho unakho ngathi uyahlina kodwa nakho uyasho ukuthi umsuku ungahlinile usukuyithulele kodwa uma useduzayo lo muntu akahlini nawe useyichaza ukuthi hayi akahlini umuntu nje kanjena uyiphilela kanje uma useduza kwakhe hayi akukona ukuhlela lokho umuntu othulayo so then I cannot judge umuntu nginayi noma sengifike eduze kwakhe ngizomthatha ngaleyo perspective ukuthi ngimcabangela ukuthi ngathi ngithi uyahlina which is so wrong. Sibonga kakhulu mfethu nesikhathi sakho ke sibonge ne insight yakho sibonge ne sacrifice eniyenzayo ukuqinisekisa ukuthi izinkonja zifi ziyaqhubeka eDUT hayi eDUT kuphela eThekwini nalapho ninenisuka khona ngoba ngiyaqhuquzela naleyo ukuthi sibuyela nasemakhaya sitshaleni lento la isisuka khona bethi beza la besuka emakhaya bafika la vele lento baye understand ukuthi yini sebofike bejwayela indlela yokwenza. Sibonge kakhulu ke nakunina ke balaleli nabalandeli benkondlo ziyaphilisa ngokuqhubeka njalo nisixhasa ni like and share and subscribe ni comment nginiqoquzele ukuthi uma unembuzo comment lapho mfethu kuwonke lento la isiposta khona kuma social media platforms ahlukene uma uthi nemibuzo engibona ukuthi fanele ayiphendule ngizomlanda ngibuye naye ngithi nanaba ababuza phendula uma ufanele senze live ku Facebook ofanele sikwenze lokho uqinisekisa ukuthi we keep the conversation going we address all issues that are there ukuze into yethu izokwenza njengoba ubesesho ukuthi akungaba ngakho competition uma kuncwekwa akuncweka kamnandi ngamagama kwenziwa yini oslem hayi ukuthi bese sihambe sidelelana la ekugcineni uma sisuka thina khona umuntu washo nje into emnandi lapha nathi njengoba usuku ukuthi ama-poets amancane ukuthi ekugcineni ungayitshetha udelela lapha kanti udelela igama le-poetry lonke umuntu ongaphandle useyibuka lento ngeyindlela ukuthi awu laba fethu laba benzani labantu bona lento le sibonge kakhulu igama lami uNtokozo uStarring ngakwaZulu noma sebekuphikisa uzoba tshela inkondlo ziyaphilisa.